Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu. Season 7 uphelile kulo nyaka, okusho ukuthi season 8 sizowubona ngoJanuary ngonyaka ozayo. No Izingane Zesthembu baqedile season 2 wathi usine ngoNovember bayaqala ukushutha. Okushuthi nakhona sizowabona ngonyaka ozayo. Kunezinto abayixoxile ngapha kuThando Nesthembu nakwizingane Zesthembu, izinto abazoyiqedela kwisizini elandelayo. Into esengijahile nje ukuyibona umemulo kaMpilo. Nokukhulu engifuna ukwazi ukuthi ubaba uMseleku ugcina ethini, ngoba phela sesilandela indaba yesiko, silandela futhi ukuthi sizofunda-ke manje, ngoba uma kaMpilo esevezile ukuthi yikuphi okusele, ubaba uMseleku eveza ukuthi yena ngesayidi lakhe akukho okusele kuyena, kodwa ngenxa yokuthi uMpilo uyingane eziphathe kahle wamjabulisa, uzokwenza sure ukuthi umenzele izinto zakhe eziqonde. Okusho ukuthi uThando Nesthembu izingane Zesthembu sizolindela umembeso kaMpilo umhlonyane. Kodwa kubalulekile kakhulu, mhlawumbe into esingathi sizoyifunda ukuthi ubaba uMseleku igcine ilungisa kanjani le ndaba, ngoba simuzwe esethi ayikho indaba yokuthi kunezinto ezizokuphazamisa ngoba kuthiwe awenzeliwe amasiko. Kodwa wabuye wathi ekhuluma kwenye episode indlela abaphila ngayo bagcina izinto lezi zamasiko nesintu. Manje sifuna ukubona leyo ndawo ukuthi iphele laphi, ngoba ngale kuma kaMpilo bakhona bakusho ukuthi kushodile, sebenaleyo information ukuthi ayiphelele into abayenzile. Kanti ubaba uMseleku yena ngokwakhe uthi akazokhipha lutho, kodwa unesifiso sokuthi enzele uMpilo izinto zakhe kahle, okuyini umhlonyane kanye nomemulo. Manje sifuna ukubona ukuthi bazofika kanjani ukuthi bemenzele lapho uMpilo engakashintshi isibongo. Ingabe kusho ukuthi ubaba uMseleku uzoconsider lezi zinto ey'shiwo uMakaMpilo noma ey'shiwo komalume, mase sibona ukuthi bakwenza kanjani, because abakwenze before sibonile uMakhumalo kanye nabanye ababecela ubaba uMseleku beyohlawula. Esakubona ukuthi inkomo yayingekho, angikhumbuli isilwane ababesiphethe ukuthi kusasenjani. Lapho-ke ngalolo suku la ugogo kaMpilo wathi khona hayi konke seku-right. Kodwa abaziyo-ke ngesintu bathi cha, akuphelele ukuthi uMpilo sengashintsha isibongo. Kwahamba kuThando Nesthembu kwavela. Njengoba sekuvelile-ke silinde ukuzobona ukuthi ubaba uMseleku mayeseqhubeka nale ndaba ihamba kanjani, mase sifika kumhlonyane nomemulo kaMpilo. Ezinye-ke izinto esiy'lindile mase kubuya isizini entsha, because sebeyikhulumile i-previous season. Okwami-ke ngiyabonga i-support eningipha yona. Guys, imigosi iyabaleka, ngiyayihubha ngisele ngemuva, so nizongixolela ngoba ngizolobe ngikhuluma ngezinto esey'dlulile kodwa ezingakavalwa ukuthi akakaqedwe, njengoba nazi nje umemulo kaMpilo asakawuboni, umhlonyane asakawuboni. Yingakho ngikwazi ukubala lokho ukuthi silindele ukubona into ekanje, because sigcine la kade besixoxela ngokwe-TV show. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Bye.